Le nkulumo engizoyikhuluma njengamanje ngicela ungayithathi ngemizwa futhi ungayithathi ngohlangothi futhi ungayithathi ngokujaha ukuphendula. Ngicela ukuphinda futhi le nkulumo engizoyikhuluma ngicela ungayithathi ngemizwa, ungayithathi ngohlangothi futhi ungayithathi ngokufuna ukujaha ukuphendula. Ngifuna ukukhuluma ngabasindiswa namaNazaretha ngoba ngike ngayikho kokubili. Ngaqala khona osindisweni njengoba manje sengiNazaretha. Lezi nkolo lezi zombili zinamazwi eziwakhulume adala ukuthi zithukwe futhi zinyanyeke emhlabeni. Zithi noma ithuka zinjalo ziqhubeke futhi nokwasebenzisa lamagama noma zibone ukuthi awadalela isicwacwa. Okokuqala nje ngizoqala ngikhulume ngabasindiswa. Labe nenithi odlozi alikho. Labo bantu labo bavama ukuthi mabeshumayela itemu labo liyaye lithi amadlozi amadimoni. Awekho amazwi akuhlungu njengalawa ekakhulukazi mayisuke uwakhuluma kumuntu osuke engahambisani nawo. Bavamisile ukuthi besebenzise leli temu leli bese abantu bayacasuka begcine bebathuka noma bebanyanya. Kodwa noma kunjalo bayaqhubeka belisho leli temu. Kungakhathaliseki ukuthi mawusuke uyisho lento usuke unayo incazelo, usuke uzokwazi ukubachazela abantu. Akusebenzi lokho. Umuntu into mayisuke engahambisani nayo ngisho ungazama ukumchazela ngeke ayizwe lonto leyo ngoba usuke enyanya nje nayo lonto osuke umtshela yona. Bese ngiza kumaNazaretha. AmaNazaretha avama ukuthi ushemba uNkulunkulu. Lento lena eyithi mayisho inyanyise kakhulu kubantu abasuke bengahambisani nayo. Kodwa bona noma kunjalo bayaqhubeka beyisho lento beze befuna ukuchaza. Ukuchaza kusebenzi into mawusuke uyinyanya ngoba into mawusuke uyinyanya uyunyanya ngisho incazelo yakhona. Ungacabanga ukuthi wena mawuzothi ushemba uNkulunkulu uzuchaza ukuthi ngoba nisuke nibona imisebenzi yakhe ngoba lithizwe inkosi yehle ezulwini yazoba umuntu ebantwini ucathi zonke lezo ncazelo zizokwenza ukuthi lento osuke uyikhuluma ithandwe. Ngeke izithandeke lonto leyo iyenyanyeka yabona. Kodwa bangcono ke namaNazaretha ngoba ayathanda vele masekuthukwana inhlamba vele ayikhonzile wona. Kodwa abantu engeke ngibazwele kakhulu abasindiswa ngoba noma beyisho lento leyo ukuthi idlozi idimoni. Kodwa bona abasiba abantu abakhonze inhlamba kakhulu noma nabo phela beyithanda impi nabo ubabona lapha enkundleni zokuxhumana bekhuluma kuphikiswana bethanda khona ukuthi kuyake kuphoswana ngamagama kodwa abasiba abantu abathanda inhlamba kakhulu. So ngizokuveza lokho ukuthi lezi nkolo lezi zombili izona ezizakhela ukuthukwa futhi zikwenza ngamabomu lokho. Ngeke uzwe nje kuthiwa lento yenzeka kumaZayuni noma kubapostoli kodwa yenzeka kulezi nkolo zombili kuphela.